Indaba manje mzala. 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 Uyaphila mzala? Uyaphila mzala? Sengize ngawuthola mzala umsebenzi. Oh, uyasebenza mzala? Ngiyoqala nje kumanje mzala. Hawu. Impela ngijabulela ukuthi sesosizana la endlini sithenge nokudla mzala. Ngoba nami ukuthenga ngedwa ngikhathele impela. Hayi, Awuyazi mzala size sibambisane. ngoba nami sengiyi-late ngibe ngihamba mzala. Oh hayi, uhambe kahle mzala. Hayi, Ngiyajabula impela ukuthi nawe usuzofaka ucobo la endlini. ya sisosizana nje impela la. Ngoba ngikhathele ukuthenga ngedwa. Khulile mzala. Hayi, uhambe kahle. Hawu sibonga. Mzala uyosebenza madoda. Ngiyaphupha. Ngiyocheka umzala. Wemzala. Yes. Yazi umuntu bephupha ngempela. Wemzala. Ulele. Wazi lokhu ukuthi uhlale kanje bese uyalala. Mina mzala. Ngikhuluma nawe mzala, uhleli nje la into yokwazi ukuba umnyundu, uhlale kanje. Okuvuke mzala, uyacabanga kodwa wena ukuthi kumele ucinge umsebenzi. Ngiyasebenza mzala. Kodwa phela ngizocinga mzala, ngizocinga. Nini? Yabona njengamanje ngiyahamba ngimsebenzini. Uzame bethi uphithize la endlini ke noma ngaphandle mzala. Uzame umsebenzi. Uyokuhlala kanje. Hayi, mina ngiyanyanya nje. I'm sick and tired of you. Yes. Mina nje wemzala awuvuki. Lawo umsebenzi osuphuthe ngaphandle. Wemzala, awungani kodwa umsebenzi Yini umsebenzi wangicingi mina? Hayi, yaqasha ngale abantu abangafundile njengawe. Kwenziwani? Kulungisa umgwaqo lapha. Mfethu ungitshela nje ngokufunda mina. Uzuma waphatha izwe no grade 2. Mina ngino grade 3. Ufunde kapi nakunozuma? Hey, kuthola imali ngale. Mali njalo. Hey, kungaphezulu ama-1000 ezimali engale ethola emgwaqeni. Kahle wena. Manje kuholeleka kanjani? Hayi, bayisothilele izongena emakhadini. Hey ngeke manje kuyeka nama-1000 apha. Kuvaleka owami 350. Owami. Mfana hamba ushone umsebenzi yakho. 350 wami lo awuphazanyiswa yilutho. Mzala mfethu, into engizwayo manje. Mzala, usunqaba umsebenzi usuyifikela wona umsebenzi manje uyawunqaba. Wena mzala kanti ngempela ekhaya linjani? Ngoba phela uzosebenza uthola imali unqabela nomsebenzi. Mzala wethembekile 350 kimi. Yabona mzala kuke ukuthi kubhede la endlini. Ngifike naye 6 gali mzala. Inkosi yeyibhayisi upeni nekabishi usufunana okunye kumina mzala. Mzala ufuna ungitshela wena ikabishi nobheni khona into ongangena ngayo endlini la ekhaya. Wemzala kumele ufike ne-fly pack mzala iphelele. Ungaye. Mzala usho ukuthini wathi nginganye? Yabona kodwa into kamzala. Yazi singabe ngimsebenzini yabona lo uyoke ngibone. Ngithenge ukudla ngifale ekamereni. Yazi. Mzala. Kuphi ukudla? Wemzala, kuphi ukudla? Buka. Ubisi usawuda kukho. Ngidleni mina. Ukhona uyasebenza wena. Uyasebenza. Kuphi ukudla mzala? Cha mzala phela ungathuli. Efrijini akho lutho. Akho lutho efrijini. Amakhabethe akho lutho. Kuphi ukudla mzala? Mzala ngathi sisebenza ngoba umsebenzi. Ukhona. Hayi ngathi sisebenza ngoba umsebenzi wena. Ukhona mzala. Ngikhona impela ngiyasebenza. Yes. Ngisebenza ngiyahlala. Ngisebenza ngiyahlala. Wena ke nawe sisebenza kwakho. Bona mzala basophisa kanje mzala. Yeah. Uzobona imfuyo yakho. Lungile. Ngiyakufuna ukuthi ukudla uzongibona. Uzophila wena. Babona akangithandi kahle. Ethandwa yimi.
umkhuhlane lo uzophela. Umzala wenzani? Iyagula mzala njalo inomkhuhlane ngifuna umkhuhlane uphele. Uphele endlelani mzala? Ihuva lena mzala. Uyenza uchatha inja. Ihuva. Ihuva lena into yokuklina indlu mzala. Abantu bemzala usangene la ekhanda. Bengingazi mina mzala ngibona kunochatho ngaphambili ngathi imeyili. Email umzala wena uyahlanya ngempela. Yazi uzokhulisa izinja zami mzala. Sorry mzala. Sorry ini ngempela yazi nomzala uyanginyanyisa. Kodwa phela iyagula inja hawu. Hey yenza kahle kukhema ngale kwenza. Funke. Oh mzala izami uzidla kanje. Ngifika mzala ukudla. Angikufihlanga ukudla. Ukuthi ngiyakusebenza ngikudla. Mzala, uma usuba isimanga. Hayi man, ngiba nje mangingadli. Kuphi ukudla mzala? Bafethu, siyabonga kakhulu ngesupport enisiphayo. Sicela niqhubeke njalo-ke nisiphe. Siyajabula kakhulu ukuthi sinikhona niyasupporta. Lokho-ke sigqugquzela ukuthi siqhubeke njalo sinikeze umzala. Siyabonga kakhulu. Yeah. Inyama yenja awubatshela ukuthi imnandi kanjani inyama yenja. Imnandi futhi inyama yenja awubatshela.